Ubongiphatha kahle bayangisabawela abanye Ubongiphatha kahle bayangisabawela abanye Ngenkathi umfowangubane uMashelela insizwa le kwaNtabankulu ithi phela umjikijela kwakuyiqhawela amabomvu kwakuyiqhawela amangcukumane ngifisa ukuyobona kwajikijiki ngifisa ukuyobona la kulele khona amathambo eqhawe ukuthi masibala amagalelo sibala amagalelo omculo kuphela okucula kuphela nokukhipha izingoma ezimnandi kumjikijelwa ngabe senza iphutha mangathi sibala kona kuphela ngoba maningi amagalelo engizolibeka obala yilo leli likhulu kakhulukazi ukuthi wasiphi isinkwa wasiphi ushuni lowo ushuni wathi maye ucoshe unqaka umfowazonke lapha unto encane wonqaka wobamba waphelela udla abantu manje udla insizwa udla amadoda udikadika izizwe ngengoma emnandi enenkosi phakathi enezwe lihle ngoshuni owacreatwa le yansizwa yakwajikijiki futhi sithatha ithuba sibonge kodwa ke futhi ekubongeni kwethu umjikijela kufanele sikuvume ukuthi unto encane ungenhla kakhulu ingoma iningi kakhulu isha kakhulu unto encane ingoma ayabona mfowethu angazi ngiphelelwa amazi mangimele ngichaze indlela ukuthi izinga alenzela phezulu ngawo umculo kaMaskandi mina ngangaphasisi ke ngangahambisana nalendaba yokuthi indlela ayenza ngayo unto encane ukuthi ayiqhelelanise namabhinqa kakhulukazi ngoba uyabonakala ukuthi umuntu oyizwanela no Tira nanokuthi nje uyambona ukuthi umuntu who does what and mawubuka leya match nje nawubuka i-social media ama pages akhe ukuthi umuntu okanjani nezinkaba azwana nazo ke kodwa hayi mina ngimsoli nakancane ngoba uyayazi into ayenzayo nakancane ngoba mawuthi uyabheka kule album esilindele le promo ase wakhiphile uyeza ukuthi lo muntu usezingeni eliphezulu kakhulu futhi lapha endimeni yaMaskandi baningi azobaqumba phansi azobashaya ngengoma sizohlala ke simemlindweni simlinde kushaya umhla ka11 unto encane ke siyizwe ingoma yakhe ukuthi ikuleli izinga nje oba sibone ipromo ngicela udlule ngo like no share no subscribe peanut